Angivale ngawo Mr Shongwe. Siyabingela kakhulu xa unamandla. Sanibona lapha ukuthi impela umchunu lapha beno noSibiya bayidlela amazambane apho. Xa unamandla kodwa ke asikho koSibiya lapha nomchunu. Nginombuzo ngoba usungile xa unamandla. Yini ebanga ukuthi nithule eParliament mangabe kungena amandiya lapha kwistaff? Ngikhuluma kuwe, angiyazi ukuthi awuhole eParliament, awuyona leader eParliament, kodwa ukhona ezimember yeParliament. Yini le yenza ukuthi nithule mangabe nibona kungena amandiya kwistaff kwiParliament? Nazo ukuthi lapha ezantsi kunabantu abamnyama bakithi abavotile. Yini ebanga ukuthi nina nithule nishaya ngathi anibona ukuthi na amandiya efakana wodwa eParliament kwistaff? Lo mbuncazi uzokubuza kuwena khawona ngoba sekukhona wena ezimember seParliament. Angibingelele mfowakho, ngibingelele bonke abala ekhaya. Yabona bengizokuphendula isiko yamoshwa ufeleba wakhuluma ngehuvo. And uyazi ukuthi indaba yehuvo useyimoshile because kuyothiwa ihuvo phela yenziwa yithi no Ada ngalesa sikhathi, uyabona. So kuba ngathi ngizoqhatha ama comrades. But one thing we must agree to disagree with is that umkhonto wesizwe is not for black people. Wonke umuntu. Mhlawumbe into emele siyibukisise. Yeah, mhlawumbe into emele siyibukisise icriteria yokungena kwabantu. Ukuthi honjani emele angene, owenzeni emele angene, oqualifya kanjani. Lapho ngicabanga ukuthi into emele siyibuke. Two mabili lamaparlamente kukhona nationally mathathu, khona nationally, khona iNCOP, kukhona legislature which is provincial. So konke lapho kudinga ukuthi leadership. Angizange ngaleyo mina khona. Ngizele nje ngizobingelela ngithi bengithe ngizokhuluma uthe ngo8 yaphuma. Ngizoza kusasa ngifuna ngoba ngisafuna ukuthi ungishaye ngile ngaphandle. Ngifuna ungishaye ngila. Ngoba ngiyayithanda into eyinuka amakhwapha. Yabona umkhonto umnandi ukuthi uyinuka amakhwapha. Ngizokutshela ngokomthetho akusiyindlela le. Ngomthetho ngeke ngiphikisane nani, akusiyindlela le. Kodwa into emnandi ngomkhonto ukuthi le opportunity le ayandele noma ubani and yokuyinuka amakhwapha. Uma uyileader yenza kahle ayizukulimaza kakhulu lento. Izokulimaza ukuthi ayiwona umthetho womkhonto. Kodwa ayizukulimaza kakhulu ngoba uyayazi ukuthi iyinsiza entweni oyenza kahle. Mawukuthi wenza kahle awuzuba novalo. Uzokwazi ukusondela ukuthi futhi bengingaboni. Uyabona? But yini ebangela lento? Engizoyi advise ama comrades ukuthi lento le ibangelwa ukuthi iminyango yethu ema officeini siyivalile. Kanti mhla ama structures eqala ukuba khona izoyenza kube lula ukuthi kube neminyango yokugena. Kodwa ngoba abe khona ama structures asivule iminyango yethu sile national sila provincial silalele noma kwasani. Uyabona uNcamalala ulalela kwasani ukufika umuntu akumtshele ngamatamati omunye amtshele ngama-anyanisi ulalela kwasani. Iphutha lethu ukuthi asisenze isikhathi sokulalela kwasani. Ngiyamuza umfethu okhale ukuthi abanye bayasebenza abanye abasebenzi. I can vouch for ama comrades njengani khoma. Hlezi ukhuluma into yomkhonto kodwa awuholi nesenti linye. Onkwale laba. So akhona ama comrades njengalawa azinikele kodwa angaholi. Akhona ku leadership angaholi. Akhona aholayo. Kona khona ukulungisa kumele kube khona. Kona nje khoma bengizobingelela ngithi ngikhona. Sodibana kusasa. Sathi nami ngiza nenduku zami nesivuko sami mfethu kuyoshaywana. Ngisahlelela umthulo kwamanje. Unamandla kusasa. Uvive ngoba kusasa engathi impela asidlali nezingane bafowethu. Futhi ngiyayithandela osho ngayo ukuthi uma ngabe uyileader wenza kahle ngeke ufile sorry kulento. Mangabe ukuthi la ubekwe khona uqhubha kahle ngeke ufile sorry. Kodwa mawukuthi la ukhona awenzi kahle izoba khona lento yokuthi eyabona labo khoma manje yabona khoma ngoba vele awenzi vele kahle. Bayang expose khoma ngeke ube yileader 100%. Ngeke ube yileader 100%. Ngeke ukwenze lokho. Kodwa at least enza 100%. At least enza 90% right. Ungenzi 95% wrong, 5% be right. Yebo. And ibanalento. Ayikho. Ngiyawuthanda lo mshini ngoba uyazicina wona. Mina khoma abathi ushila angiyabatshela mina khohlwana uthando lwalento libekwe uNkulunkulu enhlizweni yalo muntu.
sesiyolwa kusasa ukhona osephalamende owangifoyela wangihleka ngambona ukuthi uyajabula noma ehleka nje ngabo khona naye bo uyangihleka uyabona ngabona ngathi sinabo nje abantu kodwa ngizwa ukulimala kwenu yabona ama TikTokers anizwani ngizolikhuluma nje obala vele iqiniso lena anizwani thathwa yini kodwa this time around nonke niyazwana thathwa yini nje yini sikhathayo so lobo kumele sibuze qiniso lelo kumele sibuze lobo buhlungu ukuthi cha sekukhona yabona kwaze abantu abangazwani baba ne common ground kukhona into wrong so wozani madoda ningasasabi kodwa wena personally wangicelisa meeting le ekhaya wangikhanselisa uyayidinga le meeting angihambe uyevula uye kubuhlehla hamba uye le uyadinga ukuya le ngithume futhi hayi sekhuluma kale ngasesele kodwa nje abaqhatha abakhulu yini nina abantu abaqhathayo ngoba mase nidla lapha phezulu niyakhohlwa ukumaintain phela ukudla kwenu kanti kuhle ukudla yabona makuthiwa uyadla idla kodwa ngala ukumaintain into ekwenza ukuthi udle manje mangabe uzovele udle ngala uhliphize ngala udle ukuthi siyaphi sibheke kuphi yabona manje bonke ke ngele enye yenza sure ukuthi iyadla ngala iyahliphisa futhi abantu bomkhonto wesizwe abakhalela ukudla bakhalela ukuthi uma ngabe usudla wena buso ungcolisa iground buso kulimaza iground ukudla okudlayo angingalimazi thina ungasihlakazi thina si maintain thina usigcine thina noma ungadla kulungile wena kodwa thina si maintain ngeground yonke ebaluleke kakhulu le bahlulayo le and asabadingi and asifune umuntu ozobona ukuthi ayish lungile cha wena namandla Philip ngibonge ngiyabonga ngayithola lensizwa bakushongo akase Ow.